Sanibona, phinde nibingelele nje futhi ngalesi sikhathi, ngaleli thuba, ngalo mzuzu, ngaleli hora. Sibonge umkhulu wesabekayo, obabazekayo, ingcwele, uyise weNkosi yethu Jesu, umuhle njalo, umuhle njalo othandekayo, ofanelekile udumo, ofanelekile ukubonga, ofanele ukubatshazwa, ofanele insindiso, ofanele konke okuhle ngaso sonke isikhathi. Bantu baNkulunkulu, masazi ukuthi lapha emhlabeni umaziphilele, umazifele, umazenzele yonke into. Akekho umuntu responsible for isisu sakho, akekho umuntu responsible for umzimba wakho, akekho umuntu responsible for impilo yakho. Uwena responsible for yona. Ngisho ungayitshela because masakhula sebancane kusuka abazali bethu, angithi aba-responsible ukuthi mangabe sizonele sisaney'nyanga sisafaka amanabukeni, basishintshe amanabukeni basilungise. Abazali bethu abamele basibone sisano-5 years wakutshela ukuthi hayi bo, njengoba uphuma nje kumakhaza gqoka ijezi. Abazali bethu abasitshela ukuthi hayi bo, wozodla phela usulambile njengamanje. Abazali bethu abaseyobe responsible for yonke leyo nto leyo. But mawukhula usuqala ukuhlakanipha, usuqala ukubona, usuqala ukwazi u-right no-wrong, usuqala ukwazi ukuthi mangibeka isandla esitofini siyashisa kumele ngisisuse, usuhlakaniphe enough, usungaya ngisho esihogweni, usuhlakaniphe ngokwanele ngoba mawazi ukuthi mangithatha lapha idanono, hawu mawuthi engayithatha idanono njengoba u-6 nje awukuphatha esikoleni isonto lonke, njengoba ngiyidlile yodwa manje, njengoba ibuye nayo lawa 5 aselele isonto lonke, mengayithatha ngayintshontsha umama uzongishaya. Usuhlakaniphe enough, usuyazi u-right no-wrong. So bantu baNkulunkulu, lapha emhlabeni wonke umuntu u-responsible for impilo yakhe, u-responsible for i-health yakho, u-responsible for into oyilalelayo, u-responsible for umzimba wakho, u-responsible for yonke into ngoba uwena oyivumelayo, ngoba uwena ophethe ukhiye womnyango womuzi wakho, uwena ophethe ukhiye womnyango wendlu yakho, uwena ovulayo uvulele konke ukuthi kungene kuhlale, uwena ovalayo futhi uvalele ngaphandle ukuthi kungangeni la endlini yakho. Kukona konke bantu baNkulunkulu, masazi ukuthi akekho umuntu wethu mesehlele ehlalweni sokwahlulela athi inkinga umanje wayethi singakholwa, umanje wayethi asihlabele amadlozi, umanje. Hayibo phela ubaba wayemfundisi ekhaya kodwa wayethi ayinankinga indaba yesabatha singakhonza ngesonto. Ubaba wayemfundisi kodwa wayehlaba, ubaba wayemfundisi kodwa wayenyanga, wayekubamba ngokuthi wayesho ethi mntanami nawe uzokhula ngifuna ukuthi ungiphathele ikhwama zami. Ubaba phela wayemfundisi, ngangitshela ukuthi yonke into ethi cha. Lonke uhlobo leqiniso lukhona lapha emhlabeni njengamanje bantu baNkulunkulu. Uzokwazi ukwehlukanisa phakathi kwa-left no-right, u-right no-wrong. Into ekumele uyazi ukuthi kumele ukhule spiritually, ukhule kwi-connection noNkulunkulu so that uzokwazi ukuhlukanisa zonke izinto ezi-physical, because the more spiritually uplifted, ingale nkathi it's like ula emoyeni and bonke abantu aba-physical bala phansi. Usukwazi ukubona yonke into, ngisho uhamba endleleni ukwazi ukubona ukuthi okay, lo kunedemonelo ukuthi lo uyi-Satanist, lo yabo nje belowe kanje ubuso umoya wamethusa, lo ukuthi. So yonke into uyayazi, uyayibona, ayikho into eyenzeka ungakayazi. Uqonda ngisho uhamba endleleni ukuthi okay, angihambe ngala, ngithatha u-left angingathatha u-left, angithatha u-right because ngeke mhlawumbe ngabanje inkunzi lapho, ngeke angayikhiphi lapha imali, ngenxa yokuthi usuke usunomoya kaNkulunkulu. Yabo the more ukhula enkosini, the more uzondla ngezwi kaNkulunkulu, ufunda day in day out, the more udumisa, the more uhlabelela, the more uzondla ngoNkulunkulu, uba intimate naye, umema umoya weqiniso. Because ngenkathi uKristu ehamba ebuyele ekhaya wathi anginishiya inodwa kepha nginishiya nomduduzo, umoya weqiniso oza kundifundisa konke, uza kungitshela khona nokuzayo nokuza kwenzeka, anifundise yonke into. Uyena um-interpret wamaphupho, uyena ositshelayo ukuthi hayibo njengamanje sitha sekwenzeka ukuthi, hayibo ephalamende kwenzeka ukuthi, yazi iwedi kanjena enza kanjena, ungakwenzi ukuthi ekusiza ekuyala exwayisa eqondisa kukona konke ngoba umqondisi wethu osisizayo, asivuse ekuseni enze i-alarm lakho ukuthi likhali ulizwe, eze zonke izinto ukuthi zihambe ngokuluka, ze-line up ezenze ngendlela efanelekile. Nanoma kuliwa kakhulu spiritually, likhali i-alarm uphinde futhi uzumeke futhi uthi uyavuka, wema isikhathi edlule ngo-7 minutes kodwa leso sikhathi ovuka ngaso vuka ukhuleke, because wena responsible for impilo yakho, wena responsible for yonke into. Ngoba emhlabeni awutholi lutho uma ungenzi lutho. Kufana nomuntu ozolala embhedeni, mangabulela embhedeni akwenzeki lutho, it's like yonke into ilokhile, but the minute udela ubuthongo bakho uzozwela ini, uzozwela ubuhlungu. So bantu baNkulunkulu, kwi-comfort zone awutholi lutho. La u-comfortable kumnandi khona, hayi bakwenzeki lutho, kumnandi nginethezekile nginele kuphela. But the minute uba uncomfortable ngokususa leyo ngubo, ngoba kukho mnandi ukususa ingubo bantu baNkulunkulu ufudumele ekuseni, akukho mnandi ukuyikhahlela ngo-4 o'clock, akukho mnandi ukujaha ukuyobamba ibhasi, ku-uncomfortable ngendlela esimanga. Angiphathi mangabe nethi izulu, angiphathi mangabe kubusika, angiphathi mangabe kushisa kakhulu, uncomfortable uhambe elangeni. Let's say uhamba usebenza nje umsebenzi okudinga ukuthi mhlawumbe uyakha izindlu onani kumele usebenze elangeni, yonke into uncomfortable bantu boNkulunkulu izokuzuzisa something.
Kepha le comfort leyo uma comfortable unethezekile angeke uze uthole lutho, angeke uze uzuze lutho because uma ulele embedeni usuke comfortable unethezekile Nkosi yami awutholi lutho. Kepha uma uvuka ushiseka usebenza wenza something, whether usebenza ngokukhuluma, whether usebenza ngekhompyutha, whether usebenza ngamandla akho, whether usebenzisa ukuhlakanipha bakho, whether usebenzisa anything, the fact that usuka kwi-comfort zone, usuka lapho khona unethezeke khona ungene lapho uzosha khona, ungene lapho uyabhoyileka, ngaleyo ndlela uyavuthwa. Njenganokudla akudleki ukudla kukuhlaza, kudinga ukuthi kungene emanzini qale kushe bese kuyavuthwa. Ngokuvuthwa kwako kuzobe sekufanelekile ukuthi kudleke ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu awutholi lutho uma ungenzi lutho. Baningi nje abantu bathi hayi phela seniyozivulelani nake iminyango yezulu, hayi phela uNkulunkulu wayesidalelani kanti yena if futhi ezosivimbezela umbuso wakhe ezulu, hayi sho uNkulunkulu wayevele ngafuni nalo mbuso wakhe waze asibekele iminyalelo nani wayengafuni nombuso wakhe. Abantu baNkulunkulu yonke into emhlabeni iyasetshenzelwa. Uzothi abantu abakha ama-companies laphayana amakhulu, let's say ngakhile i-company njengo-Transcend bakha ama-company, uzothi babewakhelana ama-company if bengezokuqasha. Oqala ufanelekile ukuthi uqashe la, oqala ukufundelile ukuthi uqashe la, oqala uya-understand umsebenzi, oqala uzimisele yini. Because bantu baNkulunkulu yonke into lapha emhlabeni ine-criteria, yonke into lapha emhlabeni inomthetho. Why ufuna kube lula ukuthi uthobele umthetho walelizwe ngazo zonke izinto ezikhona kwi-system, kepha uNkulunkulu awufuna ukuthi uthobele? Why ufuna ukuthi ucompromise, uzinikele, uvuke esikoleni early, ungene early wena wenze zonke izinto ngendlela right yala emhlabeni, kodwa kaNkulunkulu umthetho awunendaba nawo? Khona abantu abasabayo amabhosi abo, ufika early kabi. Khona abantu abasabayo othisha babo, bafika early kabi esikoleni kodwa bamsabi uNkulunkulu. Enkonzweni uyifikela late, methanda futhi ahambe early, methanda futhi angezi. Kodwa esikoleni wenza sure ukuthi ngisho kuthiwa i-weekend, kuthiwa kunjani udela ngisho ukuya enkonzweni, ngesikoleni umise ubani uthi kuzoma ku-register, uthi uzoshaya ukuthi nokuthi. Bantu bakaNkulunkulu singabantu sazi ukuthi awutholi lutho if ungenzanga lutho. Seyabonga ngoba uyashiseka emhlabeni, wenza something, uyacompromise, udela okuthize ukuze uthole okuthize. Uyayithola leyo mali month end, akithi ngoba uvukile wayosebenza. Uyayithola lawo masente ngoba uvukile wayodayisa. Uyakuthola whatever okutholayo ngenxa yokuthi wenze something. Nasekukholweni kunjalo bantu baNkulunkulu, ngeke uze unethezeke kube intshitshilizo shwibhala kaxa usuyongena embusweni wezulu. Cha, kuyasetshenzwa. Ungabona ukuthi ushumayela kamnandi nani bantu baNkulunkulu, kudala saqala ukufunda le ncwadi. Ngiyakhumbula nje ngisase-university bantu baNkulunkulu sihamba thola ukuthi senza ama-skills noma senze nje izinto like ama-duties or ama-sports ahlukile aseceleni. Thola ukuthi sohamba soshayela amabhayisekile noma soya kodbukude or sowenza anything. So uma senza zonke lezo zinto, makusashayela abanye amabhayisekile cause ayengasineli sonke, ngangiyihlalele nje ngiyifundele incwadi yami. Thola ukuthi angi-understand lutho izikronika u-Israyeli kwakwenze nginga-understand lutho kodwa ngithi ngizolifunda. Ukona konke bantu baNkulunkulu ngizikhandle ngimfuna uNkulunkulu. Umuntu engalala ebusuku ekhuleka ezile ukudla, uzile kakhumbula ngazile ukudla ku-December 25. Abantu bajabulile badla mnandi amakhekhe akhisimusi zonke izinto siphidle siphohle, kodwa ngithi mina uNkulunkulu mina ngifuna wena. So bantu baNkulunkulu ayikho into ezakalula emhlabeni. If ungenzi lutho ngeke uthole lutho. If ungavuki yonke into ayivuki, iyalala. Iyalala njengawe, ulele izojabula, izolala nayo njenganawe because ulele wena. So kona konke bantu baNkulunkulu, konke kudinga ukuthi sivuke, siphaphame, simfune uKristu esatholakala, simbize futhi seseduzane. Uxolo bantu baNkulunkulu, kodwa masazi ukuthi yonke into iyasetshenzelwa, yonke into iyakhandlekelwa. So nomphefumulo wakho udinga ukuthi usebenzele ngokuthi uvume ukuthi uKristu uyiNkosi nomsindisi, uphenduke, uhlengo, usindiswe, ubhabhadise, ungene emanzini ecwilile ahambayo. Ngaleyo ndlela uzobe usuqala kuhambo lakho noNkulunkulu esekufundisa-ke ngempilo yakho, esekushintshisa-ke, esekushisa yonke leyo nto leyo ocabanga ukuthi wena kumele ushiye yona kuqala before uhlangane neNkosi, ocabanga ukuthi kumele uyeke wena kuqala before ukholwe. Athi umuntu hayi ngisayilungisa, hayi ngisenza ukuthi, ayikho into ozilungisa yona wena. Imagine ingane na-2 years uthi uyayibiza uthi uzoyigeza, ithi hayi ngisayilungisa ma. Ayikho into oyilungisa yona, ayikho into oyigeza yona. Imina ngizokwenza lokho, imina ngumzali wakho, ngoba imina ngizokwenza right lokho, imina ngazi ukuthi kumele ngigeze kanje nakanje. Uzokwazi uyigeze emhlanje, uyazi kumele uxuphe, uyazi kumele wenze ukuthi, uyazi kumele ukame, awazi lutho. So yimi owaziyo, iza kimi ngizokwenza konke lokho.
That is what uKristu wants from thina. Uthi woza kimi uma nikini kunjalo because uyasithanda isoni, kepha uyasizonda isono. Uthanda uqobo lwakho, uzonda lento oyondlayo, lento oyinakekelayo, lento ekubusayo. So ize unjalo khona izokwazi ukuthi akunakekele. So awutholi lutho uma ungenzi lutho. Awutholi lutho uma ungenzi lutho. Nasenkosini kudinga ukuthi udele umbhede wakho uthi ngiyeza emanzini, ungene ngo-4 o'clock. Because emanzini siya ngo-4 o'clock ekuseni, adlali. Udele ukudla okuthandayo, uthi hayi ngeke ngidle ngizozila. At least ngiqaqe ngo-6 ntambama. Udele imali yakho uthi ngizonikela, nginikelela impilo yami. Udele isikhathi sakho uthi ngiye enkonzweni, ephathini angiyi, emcimbini angiyi, ngiye enkonzweni, ngiye ebukhoneni bakaNkulunkulu. Compromise, udele something. So ukuze uthole something kumele ukuthi wenze something. Kodwa kuya ngokuthi uyakuthanda yini lokho, kuya ngokuthi uyakufuna yini lokho. So nasembusweni wezulu kune-criteria abantu bakaNkulunkulu. Abazongena bangabhabhadisiwe, abazongena bangakhuliwe, abazongena bangayenzi intando kaNkulunkulu. Ngoba ungabhabhadisa uthi hayi sengi-right, sengibhabhadisiwe ngisebandleni lokuthi cha. Kumele uhambe noNkulunkulu phela, ijeni iyaqala. Bamabhabhadisi, that's where the journey starts. It's like i-graduation. Ila siqala khona umsebenzi-ke. Mase ugraduate-ile, ugraduate uqeda uhlale phansi ekhaya. Ngithi uyahamba uyosebenza. So nalapho uma usukubhabhadisiwe uyaqala-ke umsebenzi. Uqale-ke manje ufundiswe, uqale manje uyalwe, uqale manje uqondiswe kukona konke. Khona uzohamba ngokulunga nawe ubungcwele, inkosi ikufice nawe ulindile futhi ulungile njengomlobokazi ohlotshisela umyeni wakhe. So ezulwini njengase-Transnet kune-criteria. Engithi e-Transnet kufuneka o-ID, kufuneka i-driver's license, kufuneka iy'tifiketi eziwu-1 no-2 no-3. So nasembusweni wezulu kufuneka umphefumulo wakho, kufuneka ukuthi ukholwe, kufuneka ukuthi udele uthi nami uKristu ngiyakwamukela njengenkosi nomsindisi, ngiyazilahla kuwe, uthethelela izono zami. Ngifuna wena, ngifuna uqobo lakho, ngifuna ukuphila okuphakade. Ungene emanzini, uwile kanye noKristu, ufe, uzale kabusha. Bese uhamba ngokulunga, uhambe ngombhalo, konke oyalezwa ngakho ukwenze. Uhole umoya kaNkulunkulu ngoba abantu bakaNkulunkulu uzele abangcwele abenza intando kaNkulunkulu, abembethe ilineni elicolekile lizenzo zokulunga. Uzele iy'ntombi ezihlanu ey'hlakaniphile ezathi noma yizela ayilala, kodwa zazela zinesibane singumoya oyingcwele osiqondisayo ezonweni zonke. So awutholi lutho uma ungenzi lutho. Bese uya-aplaya, ngithi uya-aplaya uvuka ekuseni lapho uyo-aplaya, wenza amakhophi nani zonke lezo zinto. Nasebukhoni bakaNkulunkulu-ke uyaseva uNkulunkulu. Whether useva ethempelini, whether uyaklina, whether anything. As long as uzotshengisa uNkulunkulu, umpruvele ukuthi ngiyathanda nami. Ngiyathanda nami. Njengenkampani uyipruvele ukuthi nami ngiyathanda ukuqasha kule khampani. Bakubuza ukuthi why kumele siqashe wena. Unfortunately uNkulunkulu akakubuza ukuthi why kumele ngithande wena. Ngoba ukuthandile ungamthandi, ukuthandile ungamazi, ukuthandile ungamfuni. Nkosi nje benami ngibusise, sibekele. Ngiyathandeka lihle lingcwele igama leNkosi Jesu. Ezinye inkundla zokuxhumana ikhona uTikTok uLihle Themba, Facebook uLihle Themba Mzobe, Instagram uLihle Themba with I Mzobe, ku-YouTube uLihle Themba Mzobe. uNkulunkulu uyazonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Awutholi lutho uma ungenzi lutho. Nkosi benami ngibusise manje uze kuphade. Amen.